Yazi ndiyafika kuyena bekufaka angikabuthatha untombi bakhe asikakenzi kwanto. Okay. Asikakalali asikayi nasekamereni. Ngoku sendiyabona indlela eza ngayo umzela ngoba ngaba sefuna undipressure ngenkonzo yasekamereni. Kodwa before apho esidlule khona sadlula saqala sakhuluma fana uba kuqale kulo mcimbi kulungala. Manje asikaqali kusamele siye kuwona kulo mcimbi. Hey, endoda. Lo bhuti usiqaqaqala eduze kwami lo kuzondibamba la wena indawo ukuthola. Noma uthuba nje ngiyacela. Njengoba sizela sizokhuluma njengoba sizala. Cela uhlekise umoya. Cela umoya. Hlala phansi. Indaba ungijwayele kanje wena. Yona nto endiyilindileyo le. Ngiyanibingelela lonke ababukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza dla ngamandla ezulu. So namhlanje sivakashelwe ubhuti na kanjani uzosichazela ukuthi yini le emenza ukuthi azakhethe ukuthi asivakashele kulona lolu hlelo lolu. Sabona kunjani? Yebo sabona sami. Ngiyaphila. Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala uvela khona. Okay, sisome igama lami ngilunako. Suka ngapha eStern Cape besibonga ngokwamabukela. Nalo Lunako sisiwami. Oh Lunako. Yebo sisiwami. Okay. Suka ngapha eStern Cape ngokusebenza ngisebenzela la eThekwini. Okay. Ngicela ukwazi i-relationship yakho la iqale khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka futhi beniphathene kanjani? Sisiwami. Siqale nzima kakhulu. Kodwa ukuphathena ngangakahle sisiwami ngakho kugcine sengiza la ekhaya. Okay. Kube kubi kakhulu sihlangane ngendlela enhle. Okay. Kodwa ekugcineni sekwaphona seningasaboni khona sisiwami kodwa kubuhlungu ngaphakathi mina. Ngixabana njalo. Sisiwami besingaxabani njalo kodwa mesithe saxabana kubanzima. Okay. Kakhulu. Unolaka yini? Sometimes banolaka umuntu noma uphansi yena. Okay. Ongathanda ukukhuluma kodwa methe wanolaka sisiwami nami ngigcine ningazi uba mandenze njani. Gcina sengisohluleka nami ndizizwe nami ubuntu bami buyaphela manje nami ndenyusa umsindo. Because wakho into eqhubeka kaya phambili. Kodwa uyamthanda. Ngiyamthanda sisiwami kakhulu. Okay. So the time ni saqala ukuhlangana nomuntu wakho wayenomuntu noma wathi wena akanaye? Sisiwami zangasho uba unomuntu wathi umuntu nje ohlezi nje eyedwa. Isikhathi esiningi usengumuntu nje uselitshitshi useneyintombi into. Oh, winto. Ingakho nami ngcine ndabona intombazane serious kwesikhathi samanje kuba nqabelo isikhathi samanje. Okay. Yakhetha ukuba serious kakhulu. Okay. Manje ke yini ekuphushile ukuthi uzogcina uzofinyelela kule show kwenzakalani? Cela nje ungiqale ekuqaleni ubana nesineke nami ngizokwazi ukuthi ngikulalela because ngidinga uunderstand ukuthi yini ekuzisa la. Ngizise la sister ndinokubukela kule show yala ekhaya. Okay. Ngiyangena efonini ngizingene kuma show kubhoreka manje ndiyabuka nje abantu indlela abayizona indlela izinto ezenzeka ngayo. Ngithi ngisobuka le la ekhaya ngiyenda ayithanda. And nami ngendlela izinto ezenzeka ngayo kumntu ongakwazi ukukhuluma isikhathi esiningi. Okay. Ngithe kusokwenza kwezinto abanye batholeka ama solution wabo nathi nami ndathanda mhlawumbe nami ndingasizakala ekhaya ingakho ngicela ngibhale la ekhaya ngidinga usizo lwayo banitholakala ba yini lenzakala nomuntu wami. Usoleni? Ukhona into nokusola sister sithi sahleli nje sobabili. Kube nengxabano ekhona. Okay. Lezo ngxabano nankinga nazo. Ekuhambeni kwesikhathi nomuntu wami ukuthembisana kodwa sesihlangene sobabili. Emthembisa nje ngomama sekhaya enza umlobola. And lisengiyile kubo ufuna nje ukuyovela. Kufanele sebafuneka ngiqale ngiqale ndihambe ndiyoklina lapha ubuntombi bakhe eqala lapha. Before ndihambe ndiyoba nenkomo lapha ndiyoveza inkomo lapha kufuneka eqale ndikulungise lo nezo zinto ezinjalo because into zakwaZulu ngizazi kahle zona sister. Okay. Ingakho nami ngomXhosa ngizafuna uncedakala kweli show. Yazi ndiyafika kuyena bekufaka angikabuthatha untombi bakhe asikakenzi kwanto. Okay. Asikakalali asikayi nasekamereni. Ngoku sendiyabona indlela eza ngayo umzela ngoba ngaba sefuna undipressure ngenkonzo yasekamereni.
Kodwa before apho esidlule khona saqala sakhuluma khona uma kuqale kulo mcimbi kulunga la. Manje asikaqali kusamele siye kuwona kulo mcimbi. Okay. And sesina 3 years sithandana sobabili. Since nibekezele ndizama ngako konke enginako sister. Angazi ba mangenze kanjani. Yini le adala ukuthi akuphushe manje ukuthi anize nilale fast kwenzekeni? Angazi sister uba ngathi kwenzakaleni. Ingakho nami ngisahayela ke ngizwe kuyena uba yini lenzakalayo kuyena. Okay. Mara uba ngizokwenza ngandlelani angazi because uvavukelwe lulaka mental fikela lapho. Angazi bangaba yini. Uyakwazi ukufinyelela efonini yakhe naloma nini mawufuna? Hey. Ngiyakwazi ukufikela mara unongayibambi mangifuna because kuyafuneka kuba ngiyaphahlala khona straight. Okay. So ukhona uzile kwi-show, ngicela nje uneze ithuba elincane ngikhulume naye nalo muntu ahamba naye because khona umuntu ahamba naye. Ngicela ungimele nje kancane ngizothi mase ngiqedile ukukhuluma nabo bese ngiyakulanda ke nawe. Sibone ukuthi siphetha ngani. Ngikujabulela kakhulu sister because lonke bakuzolunga kuhambe kahle. Moya wami uphuke kakhulu sister Ray. Ngiyacela usondezele mama. Sanibonani, niyaphila? Siyaphila njani? Ngiyaphila na. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usakho. Igama lami Asiqiniso wakwaBlonze. So Mayville eThekwini. Okay, emakhaya. Kamphumulo. Okay. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usakho. Igama nguphelakazi wakaNcamane, ngisuka eNdwedwe but okwamanje ngihlala la eThekwini ngokuzofunda. Oh, okay. So ngicela ukwazi ke la kuqale khona ukudlalwana benu noba u2 nahlangana kuphi futhi senesikhathi singanani ni ndawonye noma achaze. Okay. Sesinesikhathi esingango 8 months sithandana. Okay. Ubhuti ngahlangana naye few months back khona umcimbi ababezongenzela wona ekhaya ukukhuliswa kwami. Okay. So ugogo nomkhulu babezongithengela inkomo yomcimbi. So kubo kagayi kune plaza badayisa imfuyo. Okay. So ugogo nomkhulu bathi angihambe ngiyoyikhethela ke inkomo eyomcimbi wami. Wasasukhetha naye. Yebo. Okay, ya wakhetha konke? Yes. Yebo, since ke abantu abadala ke bengenazo ingcingo ke lezi zamanje ubhuti lo wathatha inamba yami ukuze sizokwazi ukuxhumana nangosuku lomcimbi ukuze azokwazi ukuthi meselethini inkomo afike akhulume nami. Oh, okay. Yebo. Okay. So ukuphethe kanjani? Hayi ungumfana right, umphethe kahle. U-right, Ngithanda ngalutho. Okay. Yini ethi nakhulu ngaye? Unomo ophansi. Ehlonipha nje umuntu songaleni. Yakwazi ucabanga into right ngesikhathi ngesikhathi. Okay. The time efika empilweni yakho bewunayo intombi noma cha? No, ngingenayo. Ungenayo? Yes. Usho? Hayi ngingenayo. Okay. So mhlambe mase kuthiwa ukuyenzeka umthola nomunye umuntu bathandana ba right futhi abadinge nje ukuthi baphazanyiswe. Mhlambe ungakhetha ukuhlala uqhubeka uthandana naye wazi ukuthi unomunye umuntu noma ungamshiya ningasathandani ungamala. Angifuni nje uqombela amanzi wami ngamshiya. Ungamshiya? Is that? I believe ukuthi umuntu wamchithela waxola. Usangaqhubeka kwenza. Usangakwenza futhi. Mina I'm a loyal person. Ngasho kanjalo. Okay. Yeah. Kumanje yena uwedwa kuwena. Alright. No ngisho kuwena ukuthi uyedwa yini? Uyedwa mina. Kuwena. Okay. Mase kwenzeke dadewethu uthola ukuthi unomunye umuntu and u-right naye. Mhlambe ungakhetha ukumshiya nihlukane ungahlala naye wazi ukuthi uthandana nomunye umuntu. Ngeke ngikwazi ukuhlala ngiqhubeke ngithandane naye ngazi ukuthi khona umunye umuntu athandana naye. Ngeke ngikwazi ukwenza lokho singahlukana ngabe ukuhlukana kwethu. Yena uyedwa kuwena? Yebo uyedwa. Yini ndaba uphophe eceleni ngambuke emehlweni mawuphendula? Hayi bo. Uyedwa uyazi naye. Oh wazwa ngiroba yezwa. Okay. Yena uyedwa kuwena na? Yebo. Okay, kulungile. Ngisanesipho senu ke engidinga ukuthi ngineze sona kuyimasi siqhubeka sikhuluma because ngisadinga ukwazi ngani okuningi. So ngiyacela niphakame nibhenga la khona ngizokwazi ukuthi ngisilande mase siyaqhubeka ke siyaxoxa.
Yebo. Ngicela ukuthi usondezele isipho. Ziyakhala manje. Ngicela nisondezele igift nibeka la. Ngicela simphendukeni dadu yasahlala ngala umfowethu ahlale le. Hayi ma. Ima. Cala simoy. Uhlale phansi. Bani lo? Uhlale phansi. Bani lo? Hey, Hey, endoda. Lunako cala simoy. Ulalele. Andizwa ngawe endoda. Sis. Lo bhuti usiqaqaqaqa le duze kwami lo kuzondibamba la wena indawo ukuthola. Uhlale phansi noma uthuba nje ngiyacela. Njengoba sizela sizokhuluma njengoba sizala. Cela uhlale simoy. Uhlale phansi. Indaba ungijwayele kanje wena. Yona nto endiyilindileyo le. Mina labafana bama cheese boy laba. Lilizwa labafana bama cheese boy. Cheese boy ngani mfethu? Ngizochaza mina. Usaphendula futhi wena futhi. Uba. Bani lo? Lo uqiniso. Qiniso wapi? Yena iqiniso wenkomo lo. Wena iqiniso wena ke iqiniso wenkomo lo. Cha. Yini wena? Yini? Qiniso umngani wami. Wena mngani osenaye lana lo. Yena mngani wakho lo. Ngumngani wakho. Usomngani wakho kusona nini manje? Ngumngani wakho. Ngini kona? Ngini kona? Ngakami ngisondela angizwa kahle lento ngizwa. Ngini. Okay, ngizokuchaza noma uthi ucane ehlisa umoya. Uqiniso i-boyfriend yami. Awume kahle kancane ebhodi. Bengicela ube ngala kade ngixoxa nosisi wami nasiso u2. Ngathi ungekho wena ngazi isiqaqaqaqa sabasise kanjani lesisi wami. Bengicela ukusimise sonke sihambe sibasho uphuza amanzi kancane. Awukhulume nokungijwayela kahle. Ukwenzakalani? Isikhathi eside kanje ngilindiseni ngobona kwami ngizimisela zona lezi. Cha ehlisa umoya ngizokuchaza. Noba uthi nama boyfriend ami. Ayikho lonto ngomntwana no boyfriend yini hey ngathi ngisebenza nzima kanje. Cha ehlisa umoya. Ngikhuluma nawe yini ngikhulumayo nawe? Nama boyfriend uthi nani? Yebo noba uthi nama boyfriend ami. But wena engaqala ngawe ukujola naye. Esifundela ukubuzele naye hlezi izinto ezikhulumayo. Angifuni ube ngikhuluma naye okwamanje. Nelibhounce lakho leko lingivimba la. Alihambe lo Jimmy insimbi into nsimbi. Ngicela umchazele because ulunako akekho right. Uchaze yonke into ukuthi kwenzekeni wafika no bhuti la kwishow. Okay, so ubhuti uqiniso la ngithandana naye sesinesikhathi singango 8 months esithandana. Ayizona lento siswami. Ngiyathandana. But umuntu okuyena yena engimthandayo nangu ulunako, umuntu esino 3 years naye sithandana. Mana. Kwenzeke kanjani ukuthi ungene kwenye relationship awuthule wena mqovu wempaka wezinto wena. Ngoni thula wena thula. Angifuni ukuthetha nawe. Cha usise umoya manje ngiyacela. Ngiyanyisa nje wena. Thula. Thula wena. Awuva nje thula. Thula. Awuva wena. Thula. Angithethi nawe. Thula wena. Angithethi nawe. Khona usachaza sisi. Wayengene kwenye relationship ube usakwenye. So mina nolunako bese sineyinkinga bese sinesikhathi eside sineyinkinga ku relationship yethu. Kwase So kwayenza ukuthi ngesikhathi so umcimbi wami ngihlangane nobhuti uqiniso. Ubhuti kwaba uyena ke ngesikhathi ngineyinkinga kubudlelwane bami nolunako wayelo engiseka eceleni. Uyakhala nje ulokuthi uthuzela wena nje engijwayela kahle uthuzela wena. Wena ubani umthuthuzela? Sengubhuti. Nawu kungijwayela kahle. Ungilindise kanje. Ngiyaxolisa. Uthi mangithini? Ithini? Noba uthi ucela ngixolele ngiyaxolisa bengazi ukuthi uzogcina sekufinyelele la. Mina ngisi. Bengingafisi nami ukuthi kuze Qinise kufinyelele. semiyalala. Unamanga. Yini le bouncer le? Unamanga. Angazi.
Nangosuku lodwa nilinde kanje isisi wami. Akazi Azi, unamanga cela ungamlaleli yonke lento ayishoyo. Angikaze ngalala naye. Cela ungayilaleli lento ayishoyo. Efethu. Uyazi nawe ukuthi ngeke ngize 3 years. 3 Mani ngicela ukwazi la. 3 years. Understand la. Understand. Utheni yalala yes or no? Siyalala. Cha. Yayizwele Ngithi cha. Wait, kanibenzela Indaba uthi cha ngoba phela uqiniso uyakhuluma iqiniso. Uyaphika. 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 3 years wani wena baba? Wena ngizombiza ngoba 4 wakho wena man. Ngizombiza ngoba 4 wakho man. Wena udlala ngami sonke lesi sikhathi. Mina ngiumuntu kuwena wokudlala nje. Isikhathi eside kanje. Kunokuhlala labafana labafana. Ngiyaxolisa bengingaqondile njengoba sengichazile. Okay, uphikelani? So ngicela ukwazi uphikelani. Bazothina abantu. Kulo 3 years uLunako anenzi lutho, right? Yebo. How come uqiniso ethefika nje utheni na 8 months ninonke, right? Yebo. Kwenzekeni kanti yena? Njengoba bese ngichazile ukuthi ulo uqiniso ufike empilweni yami ngesikhathi la ngibuthaka khona. Ngingekho engqondweni zami kahle ngingakwazi ukuthi ngicabange kahle. Njengoba ngisho ukuthi ke bese sineyinkinga sinolunako. Imali uqiniso wagrape? Cha, right? Yebo. Navumelana. Amanga ngokuyena amanga. Afike kade bahlangana. Amabhounsani khona la. Cela wehlisa umoya. Hayi. Navumelana, right? Yebo savumelana. Oh, okay. Yes. Wase if ukuthi bongekho right ngolunako awumtsheli ngani kongcono uvele uyiqede i-relationship kunokuthi ungambuke ehetha kanje phambi kwakho manje. Benge ngikwazi ukumphoxa after eselinde kangaka. Benge ngikwazi. Bengekwazi umphoxa inhliziyo. So ingabe uncindezela kangaka Awukahle ngonibamba. ukuthi nilale. Ongekho uvume nawo. Belithini plan? Umfazi wakho benje. Awukahle ngonibamba. Yena lo ungixwayela kabi naye. Akunake ndimthinde ndiba ofola abanjani. Ngiqhamuke Eastern Cape naye kabi ngayi1. Uzondazi kahle. Mina sesijolile nawe 8 months. Yebo. Hayibo. Awukazi ungitshela ukuthi nomuntu. Manje sengibizwa Ngokutheni khona kimi? Ukhuluma. Ngokutheni awume kahle kancane wena mfana. Angisakhulumi nami. Khuluma nomama wami. Ngokutheni mina ungathi ngiba unamuntu. Yebo. Ngisho Yini le ndiyibonayo manje? ufika manje uqiniso Uthi empilweni mangithini yami. ngale nto yenzeka la ngizoba Futhi amango wathi wayena. Cela Umuntu mefika kuwena. Ayikho ngikhulumayo man. Ngiyazi Lunako awukho right but ngiyacela ungamenzi lutho phambi kwethu. Ngeke ngikuvumele ngempela umthini. Sisi wami. Ngiyaunderstand awukho right but ngeke ngikuvumele umthini. Nabantu lapho i-comment section bazongishaya ukuthi ngivume kanjani ukuthi umthinte. Unjena So, vele ngiyacela. umuntu onolaka nje unje. Wakokushaya so. No akaze ngibeke isandla but umuntu owakhushukela lo moya nje kwezinye izinkathi. Ingakho bese ngingekho mnandi vele. Yilabafana la. Ngekwenze lutho. Uqinisa kenzanga lutho. Ngekwenze lutho. Yilabafana. Umoya phola baba. So njengoba umbona engekho right kanje uzimisela ngokwenzani ukuze agcine e-right uLunako. Njengoba bese ngisho ukuthi ngiyaxolisa kakhulu but wena vele umuntu engimthandayo. Awumthanda uqiniso kanti? No, qiniso ngicathi nje bekuyinto edlulayo. Since njengoba ngisho ukuthi bengifice ngingekho right. Thula wena. Thula kuthethwa nawe wena. Thula wena. Thula wena. Ngeke ngivume ukuthi ngimoshakele ubudlelwane bami ba3 years ngenxa yento yenyangana nje. Uyazi uqiniso? Yamusa. Kufika kanjani kuwena ezosho kanje ngoba nakho seqhamuka uLunako? Kade ne-right la uLunako engekho. Isisi wami ungalifaki igama lami nalomfana. Uloku ngizokusocoka ngisothi siphuma nje lapha bethu ushonto ama-plastic before ukufika ku-dustbin. Ngiyafunga nalo. Angifuni ukukhuluma nalo. Uyasholo baba wami. Uyamuzwa? Alosuka la mabhounce ala. Kwenzakalani? Sohlangana thina sobabili. Nangimtshelile vele. Uthi indaba yokuchiza nje. So uma nje ngoba sekhona lo muntu lo hayi. But you understand ukuthi uthe una 3 years naye. Lokho ngikuzwile lokho ukuthi unominyaka o3 naye. So awunankinga wena usaqhubeka ne-relationship. Saqhubeka out. Aqhubeke nomuntu wakhe. Uyamuzwa uthini qiniso? 3 years Yebo, bafo. ngiyamuzwa. Ungalani naye? Ngizokushaya lo. Ngiyakuzwa ukuthi Luna ucela simiyeke no ucela simshilo. Ucela simiyeke. Cela ungayilaleli yonke into ayikhulumayo. 3 years. Awukahle manje. Angekukhuzwa wena. Ngiyaxolisa. Angakhuzwa. Yazi kuphelanga isonto mina. Awuthule wena mfana. Wena ngizokushaya wena. Ngizokushaya manje wena.
Phela nisento kunjani? Ngizokushaya wena. Qiniso ngicela ukuthula. Yabo mina naye. Bafika ekhaya bezothenga ehamba nogogo wabo. Yesusoma angeze ngimamele le ndikhulunywa ulo. Angeze ngimamele ndikhulunywa ulo. Wase manager Memulo ngimshilo abangothongo lo. Ase maye ngimshilo ngcono. Ongospeak. And Angeke ngilalele ndizokhulunywa. ophat ninsuku. Mina Friday sasa ngamshela like emva komcimbi ngoba ngumcimbi like sakwazi ukuthi sibonane ngoba ngafika la. Kodwa emva komcimbi sahlela ukuthi like ngoba ngase like catch my feelings kuyena. Samtshela naye vele semqondweni lengibona. Phela ngisho isonto. Ngoba sasikhuluma efonini. Sahlela Uzima nonyakaza usuyangivimba manje uzima nonyakaza. So uyimisele ngokukhokha ku. Vele ngihambe nje lana. Ngiyanyakaza nibami. Enalo muntu lo ngeke. Uyamuzwa ubiza ngomuntu. Ubiza ngomuntu lo. Ubiza ngomuntu. Sisimoya phezulu. Okay. Dadewethu ngicela usuke uthathe umuntu wakho uphume naye. Ngibiza ngomuntu. Ungangibambi na ungangibambi. Ndithi ungangibambi. Ungangibambi wawudambe. Ungangibambi. Wena sohlangana wena. Wena masafu sohlangana endlini manje. Ngoba lapha ekhaya ngiyabona nalo sikuphethe ngani? Sila la sikhona ngenxa yamanga. But ke ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe bese uyalike bese uyashare ngithanda kakhulu. Bye. Uthando lumnandi luvutha malangabi lukitaza inhliziyo kubande kwamancane ujabule munaye kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy sikwenzela izinto zabalula ukusondeza isithando sakho kunekhombo yomama itholakala ngo-600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nezenhlanhla nogazi nenamathela nepin code ikhuphula istofu isibeke ku6 ezwe wena wedwa akubambele eduze angakuyeki kanti khona nekhombo yobaba nayo itholakala ngo-600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi kanye nomvusankunzi ukhuphula ukuzethemba uqinisa idonkipiri uqina umthetho endlini ezwe wena wedwa abambelele kuwo wedwa ukuze ufake i-order sibhalele ku-076 3498631 noma ku-062 noma usivakashele kwifamasi yethu ekshop number 87 kuQueen Street eThekwini izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha kudidiyelwe ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Is there black